Lapha sifuna ukuxoxa ngento ebalulekile kakhulu. Lokhu okuthiwa umnotho, umnotho, i-economy iyini? Ngizokhuluma ngey'ngane zakithi esiy'thola zilaphaya zilele emgaqweni. So-ke ngikhuluma ngabafowethu abasemahostela. Khona nezinye izingane zakithi ozithola emalokishini kuphi nakuphi lapho zikhona. Ezinye zihlala emjondolo, zisondelele amathuba emisebenzi ukuze zizokwazi ukuthi zilale zidlile, zithole okuya ethunjini, impilo iqhubeke. Mzansi ne-Afrika kubingelela umlungu uze uy'gode phansi naphezulu. Inkunzi ejame enhlane nothukela kwadungeka iziziba. Indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izinkwe ney'ngonyama. So-ke uhlelo lwethu ngokuvamile sijwayele ukuxoxa ngomlando lapha. So-ke umlando osithinta sonke njengesintu, ikakhulukazi lapha ezwenikazi lakithi elise-Afrika. So-ke kuningi esiye sakudingida, abaningi sebeyaqonda manje ukuthi kusukaphi kuyaphi. Kuningi futhi esisazokuxoxa. Kodwa-ke namuhla ake sixoxe ngento ebalulekile, ebaluleke kakhulu abantu abaningi abakhala ngayo. So-ke siyabuka isizwe sakithi, ikakhulukazi uma sibheka isizwe sama-Afrika, kuhlanganise nathi lapha eningizimu yayo i-Afrika. Abantu bayakhala, babhekene nokuhlupheka, baswele, abanye balala bengadlile. Ngizokhuluma ngey'ngane zakithi esiy'thola zilaphaya zilele emgaqweni, zingenamakhaya. Zizohlanganisa zingazi ziyolala zidleni. So-ke ngikhuluma ngabafowethu abasemahostela. So-ke abasithola bekulezo zindawo kungasikona ukuthi ngoba nakhu bethanda, kodwa bazama ukuphila. Bazama impilo, baye bashiya emakhaya ukuze baye ezindaweni ey'semadolobheni. Inhloso kuwukuthungatha umsebenzi ukuze bezokwazi ukuthola okuya ethunjini balale bedlile. Khona nezinye izingane zakithi ozithola emalokishini kuphi nakuphi lapho zikhona. Ezinye zihlala emjondolo, zisondelele amathuba emisebenzi ukuze zizokwazi ukuthi zilale zidlile, zithole okuya ethunjini, impilo iqhubeke. So-ke baningi nabanye abasebenzayo, abanye bafundile. Inhloso yokufunda kwabo bekuwukuthi bakwazi nabo ukuzama izindlela zokuphila, bathole imali, baziqongelele izinto ezithize ey'sekela ukuphila kule nkathi esiphila kuyona njengamanje. So-ke ngikhuluma nani nonke bafowethu, kungakhathaliseki ukuthi nizithola nikuphi njengamanje. So-ke abaningi bayakhala bathi izinto azihambi kahle. Ngiye ngibezwe bekhala ngesimo somnotho, i-economy. So-ke bese ngizwa nabanye eceleni besho ukuthi kubalulekile ukufunda nokuqonda izinto, ngoba kwesinye isikhathi ulwazi uma ungenalo ngampela uyalahlekelwa. So-ke lapha sifuna ukuxoxa ngento ebalulekile kakhulu. Lokhu okuthiwa umnotho, umnotho, i-economy iyini? Ngoba sisithola sibhekene nalesi simo esibhekene naso njengamanje ngenxa yokuthi sibambeke kwi-system esingayiqondi, i-system esingayazi, i-system engasiyona eyomsinsi wokuzimilela. I-system eyayihloselwe ukwanelisa izidingo zabanikazi bayo. So-ke iyo lesibambeke kuyona njengamanje. Sizama ukuncenga ukuphila sisebenzisa le system, ukuhlanganisa nezomnotho wayo. So-ke
sifuna ukuxoxa ngalokho njengamanje. Siyazi isikole siyabiza ukuziqongelela ulwazi kulesi sikhathi esiphila kusona njengamanje akulula, ngenxa yokuthi kumele ukhokhe izindodla zemali. Ya. So-ke, kodwa thina siye sabheka umlando, siye saqaphela ukuthi akukho okwenzakalayo njengamanje obekungenzeki esikhathini esidlule. Ya. So-ke, ngisho nasemandulo ibikhona i-system ebisetshenziswa ukuze abantu bezigcine bephilile, benakho abakudingayo. Ya. So-ke sizoqale sifise nje ukuchaza iyini yona i-economy. I-economy imane yomzila wokuhwebelana, sizosho kanjalo, umzila wokuhwebelana noma umnyakazo wezimpahla ezikhiqizwayo zisuka kwenye indawo ziya kwenye indawo. Injongo yayo ukwanelisa isidingo sokuphila. Ya, sizosho kanjalo ilokho, ukwanelisa isidingo sokuphila. So uma singayichaza kanjalo njengamanje i-economy, uzobona-ke manje ukuthi kahle kahle i-economy wena, i-economy iwuwe, i-economy iwukwanelisa izidingo zakho. Ya. Uma sizowasusa wonke ama-systems akhona njengamanje asebenzayo, siqale ekuqaleni lapho kukhona umuntu wokuqala ezweni esilakhela umhlaba wonke. Ya. I-economy yaqala yasebenza ngaleso sikhathi leso. Ya. So-ke lokhu kuhweba bekungekho phakathi kwabantu abaningi emazweni ahlukahlukene, kodwa ukuhweba bekuphakathi kwakho umuntu, ngoba siye sasho ukuthi umnyakazo wezimpahla zisuka kwenye indawo ziya kwenye indawo ukuze zifeze izidingo zokuphila. Ya. So-ke lapho kusakhona umuntu wokuqala, ya, kuzosisiza lokhu ukuthi siku-understand ukuthi kahle kahle yini i-economy. So umuntu wayenezidingo, ukuze aqhubeke ephila, wayekudinga ukudla ukuze abe namandla aqhubeke enze izinto. Ya. Ukuze umuntu aqhubeke ephila, wayeyidinga indawo yokukhoselisa ikhanda. Ya. So futhi ngamanye amazwi udinga ukudla bese edinga i-shelter. Ya. Bese kuba khona okunye akudingayo umuntu, into yokufihla umzimba. Ya. Siyazi kubuye kube makhaza, kubuye kushisa. Ya. So-ke sizokhumbula abantu kuqala bebengambathi kakhulu, kodwa kwesinye isikhathi kunezinye izinto ekumele uzimboze ezibhekwa njengehlazo, njengezitho zangasese. Udinga nje isiphuku sokumboza ukuthi ukwazi ukuphumela ngaphandle abantu bakubona. So sho ngamanye amazwi into umuntu ayidingayo, wayedinga into yokwembatha, adinga i-shelter, bese edinga ukudla. Ya. So-ke lapho umuntu elambile unesidingo esidinga ukuthi asanelise. Ya. So-ke ukuze anelise leso sidingo kuzomela aphume ayofuna ukudla. Ya. So-ke lapho ezingela i-economy le. Ya. Lapho ezingela kuzomele abambe leyo nyamazana ayizingelayo ukuze izokwazi ukubuya azoyidla, anelise isidingo sakhe. Ya. So-ke omunye umuntu lapho kukhulunywa nge-economy ucabanga ngemali. Sisazokhuluma ngayo imali ukuthi ingena kanjani kwi-economy. Kodwa kule nkathi bekungasebenzi imali, bekusebenza amandla akho umuntu. Ya. So ukuze umuntu ezokwazi ukuthola into azoyidla, kudingeka asebenzise amandla. Ya. So-ke amandla ayindlela yokuthi umuntu akwazi ukuzuza lokhu akudingayo. Ya. So ngeke avele nahlale nje phansi agoqe izandla bese ethi inyamazana izozizela bese ekwazi ukuyibamba bese iyayidla. No. Kudingeka asebenzise amandla, ayijahe inyamazana ayibambe. Mase eyibambile bese iyabuya
kumele aqoqe izinkuni azozibasa, aphehle uvathu. Lokho sasesizozwathi lapho sikhula, ya. Aphehle uvathu, akhande umlilo, then mase eyokhandela umlilo bese ehlinza le nyama, bese eyayosa, bese eyadla. Hhayi-ke usanelisile umuntu isidingo sokudla lapha, i-economy le, ya. So-ke kusho ngamanye amazwi kube nomnyakazo wokuthi akwazi ukuthola lokhu angenakho, ya. So kodwa kulo mnyakazo bekudingeka asebenzise amandla, ya. Amandla iwona bezomsiza amtholele lokhu angenakho. Then lapho ejaha isilwane esebenzisa amandla, esesibambile lesi silwane bese eyabuya asihlinze. Lapho esesihlinzile fanele futhi aphinde ahambe ayofuna izinkuni. Lezi zinkuni uzobuya bese ephehla uvatha, akhande umlilo, bese kuthi loyo mlilo, hhayi-ke usezowusebenzisela ukuwosa inyama bese eyayidla le nyama. Abanye bebeyidla ihlaza inyama, kuye ngokwezizwe ababedabuka kuzona. Kodwa la sikhuluma lapho umuntu esangayedwana, ya. So-ke i-economy le bekufanele asebenzise amandla abengafanekisela imali njengamanje, ya. Ukuthi la mandla yiwo lawo amthengele lesiya silwane asibambile wase eyabuya ezodla, ya. So-ke ngokuhamba kwesikhathi siye sathola ukuthi bekungasiyona inyama kuphela abantu abebeyidla, ya. So kwesinye isikhathi bekufanele asebenzise amandla futhi aphume ahambe ayogadarisha ama-plants abedliwa ngaleza sikhathi lesiya, ya. So bekufanele ahambe ayomba, athole ukudla, kwesinye isikhathi ama-fruits, njalo njalo, abuye azodla, ya. So i-economy leyo, so ubanelisa isidingo sakhe sokuthi aqede indlala, ukuze azoqeda indlala usebenzisa amandla ukuze ahambe ayothola lokho okuzomsiza anelise indlala, ya. So-ke uma esedlile umuntu use-right, yabona. So-ke usifezile isidingo sakhe esebenzisa amandla akhe, ya. So-ke njengoba siye sasho ukuthi akusiwona ukudla kuphela, ngisho ne-shelter, ya. So-ke siyathola ukuthi emandulo kwesinye isikhathi indawo yokuhlala abanye bebehlala emgedeni, ya, kuma-caves, ya. So-ke imigede le yamatshe uthola ukuthi imhume, uzofika laphana ingokwemvelo ibivele ikhona, then uyazi ukuthi lapho lena uyakwazi ukuyakokhosela, ahlale ngaphansi emgedeni, aphume lapho kudingeka eyohweba ukuze athole lokhu akudingayo, ya. So-ke kwesinye isikhathi ubethatha isikhumba saso lesi silwane abesibulalile bese ezembathisa ngaso, ya. So i-economy ebedlalwa umuntu engadinge mali, kumele asebenzise amandla akhe, ya. So-ke iyona i-economy leyo. So kuku-understand-a lokho ukuthi izinto umuntu abezidinga nje zimbalwa kakhulu. Bekuwukudla, kube i-shelter, bese kube ukwembatha, ya, akwazi ukwembatha, ya. So i-economy leyo. Kodwa lapho abantu banda beba baningi, kuye kwaba lula, sizosho kanjalo, ukuthi umuntu akwazi ukuzitholela lokhu angenakho kwesinye isikhathi ngoba mhlampe amandla angasalinganiselwe, abe limited, ukwazi ukwenza izinto ezithize ezinye ungakwazi ukuzenza. So kuyokwenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi lokhu okwazile ukukuthola wena, omunye umuntu akakwazanga ukukuthola, yabona. So-ke yila khona kungena khona indaba yokuhwebelana-ke manje, ukuthi nginikezwe okungenakho, nginikezwe onakho mina engingenakho, nami ngizokunikeza enginakho wena ongenakho, ya. So ukuhwebelana bekukanjalo. Uma nginembewu yommbila lapha ngikhona, kukhona umuntu odinga imbewu yommbila ndawana thize, kodwa yena uthola ukuthi
njengoba engenayo imbewu yommbila mhlampe unobhatata. Yeah. So mina sengizothatha le mbewu yami yommbila ngithi mina nsizwa yakithi noma dadewethu nayo imbewu yommbila, kodwa ukuze ngikunikeze le mbewu yommbila nginikeza ubhatata anginawo, thatha nayo imbewu yommbila. Kodwa kukona konke lokhu bekhilela ukuthi usebenze ufake amandla akho ezintweni zokwanelisa umzimba wakho. Yeah. So-ke uma sengudle kakhulu ummbila ngiyazi ukuthi ummbila nginawo, so ngidinga ukudla ubhatata manje, kodwa ubhatata anginawo. So ngithatha le mbewu yommbila nginikeza nanke umfowethu noma udadewethu anginikeze ubhatata sidle kube mnandi. So i-advantage yokuhwebelana lokho okuyi-economy njengamanje bekusiza ekubhalansiseni izinto ukuthi ngikwazi ukuthola engingenakho nginikeze omunye umuntu naye angenakho. So bekusebenza kanjalo, kodwa imali ibingekho. So sizokubeka nje lokhu ukuthi omkhulu nokhokho bethu iyona ndlela ebebeyisebenzisa le. Uzocabanga ngakho ngisho nangesikhathi seLembe leqama emalembe ngokukhalipha namanye amakhosi abekhona endulo, hhayi kude kakhulu kodwa kule nkathi esikuyona njengamanje. Uzothola ukuthi bekukhona abantu abebekwazi ukwenza imisebenzi yezandla. Yeah, ukwenza imisebenzi yezandla, bepheka insimbi, bakhanda imikhonto namagxotha, yabona. Yeah, so lapho bekhanda imikhonto ezinye izizwe bezingakwazi ukuyenza le misebenzi eyenziwa ngezandla. So ngisho neLembe ngezikhathi zezimpi lezi zaba khona babeyidinga imikhonto, kodwa lapha ngaphakathi kubona akekho umuntu owayekwazi ukwenza lolu hlobo lomsebenzi. So-ke usuzothola manje amakhosi, inkosi ihlala phansi izindlu ukuthi ukuze ngithole lokhu engikudingayo njengamanje kuzomele kube khona okuthile engi-trade-a ngakho. So bebe-trade-a ngey'nkomo bebesebenzisa izinkomo. So uyazi ukuthi lapho mhlampe kukhona inani elithile lemikhonto alidingayo ukuze amabutho akwazi ukusebenzisa leyo mkhonto leyo, uzobe senana noma e-trade-a leyo mkhonto esebenzisa izinkomo. Yeah, so uzocabanga ngezizwe zamalali lokho kanye kwakwenzeka. Uzocabanga cishe okwaningi kuzofika insizwa yakanzama owosiyana uGcugcwa. UGcugcwa owaphekela inkosi uShaka umkhonto. Nangempela wayinikeza le mikhonto lapho inkosi uShaka ayidinga imikhonto. Yeah, so-ke bayisebenzisa imikhonto. Siyazi uyinkosi enkulu eyayihlabana kakhulu kwezempi uShaka Zulu. Kodwa esikutholayo ukuthi akabange kodwa esakuphelelisa loluya hwebo okwakumele lwenzeke, ngoba phela ngenkathi bethola imikhonto kwakufanele kuhambe izinkomo. Yeah, so-ke siyithola manje le nsizwa yakanzama uGcugcwa isithi ngeke phinde, angikwazi ukusebenza kangaka. Bese ekugcineni umsebenzi wami ube yize siyenzile imikhonto. Yeah, abakhandi bemikhonto laba, abakhandi bensimbi, amalala, abantu bakwanzama sayinikeza inkosi uShaka. Kodwa manje izinkomo ukuze sasizitholile, siyamthola-ke manje uGcugcwa esehambe yakozeba lezi nkomo. Kuyaye kushiwo njalo ukuthi wahamba wayozeba lapho efika wazithatha, lapho inkosi uShaka ibona ukuthi iy'nkomo zayo azikho, yakuthola umkhondo ukuthi hhayi nayi insizwa ezithathile lezi nkomo lezi, yawulandela umkhondo kuthi yamfica uGcugcwa esemthini. Yeah, so-ke simane sixoxa loyo mzekeliso noma leyo ndaba ukuze sizobonisa ukuthi i-economy indala ibikade isebenza ngisho nasezikhathini zasemandulo. Yeah, so-ke umnyakazo wezimpahla ezikhiqizwayo ubukade ukhona ngisho nasemandulo. Yeah, so-ke enginakho bengikwazi
ukunikeza ongenakho naye anginikeza nakho mina engingenakho. So ilokhu abaye bakubize ngokuthi i-barter exchange ngolimi le-economics lwanamuhla. So-ke i-system ebikhona endala kakhulu lena ebibagcina abantu belinganisene ngokwezinto abazidingayo. So-ke omunye uzobuza ukuthi isithinta kanjani thina le ndaba. Kwesinye isikhathi uma izinto sekuboneka ngathi asisebenzi, njengoba sibona i-economy esikhathini sesiphila kusona njengamanje, siyaye bezwe bekhala bethi umnotho uyawa. Yini lo mnotho okukhulunywa ngawo? So ingakho siye sathi ake sixoxe ngale ndaba ukuthi kahle kahle umnotho yini. So sho ngamanye amazwi umnotho mawuwa kusho ukuthi abantu sekunzima ukuthi banelise izidingo zabo. Khumbula se-economy wena. Kodwa kule system esebenzayo njengamanje le economy ekumele ngabe yuwena sizosho ukuthi i-system esebenzayo i-foreign akusiyona eyomsinso wokuzimilela. So le system esebenzayo kwakuyi-system eyasetshenziselwa ukuthi yanelise izidingo zabanikazi bayo. So hhayi wena. So-ke sisimane sangena thina kule economy noma kule system ukuze sibe ingxenye yethuluzi lokwanelisa izidingo zabanikazi be-system. Angazi mhlawumbe uzoyizwa kahle le. So kungakho uzothola ukuthi ngisho umnotho unyuka uya phezulu, abantu abaningi akubathinti kangako. Uyayuzwa kuthiwa nje umnotho unyukile, kuhamba kahle, i-economy impela hayi iza kahle kulezi zinsuku. Kodwa uthola ukuthi alukho ushintsho olwenzekile kubantu nje ekuhlaleni ngokuvamile. So la indaba isekuthenini kungenxa yokuthi le economy ayisebenzi kuwena, kodwa wena uyithuluzi lokuthuthukisa le economy. Kungakhathaliseki kungenzeka ukuthi usomabhizinisi kubonakala uphumelela ngoba impumelelo ikalwa ngemali njengamanje. Kodwa nakho sizokuveza ukuthi imali ingena kanjani kule ndaba nje basiye sakuveza ukuthi lapho umuntu esangayedwa le mali esebenza manje ayimane immele amandla umuntu aye wasebenzisa ukuze anelise isidingo zakhe. So kodwa okwamanje sisebenzisa amandla ukuze sanelise isidingo zethu, kodwa kune-middleman phezu kwalamandla esiwasebenzisile okuwukuthi imali. So imali engakhontrolwa wuwe, ekhontrolwa abanikazi be-system. So ukuze wena uzokwazi ukwanelisa izidingo zakho kumele uncike kule middleman okuwukuthi imali. So-ke le middleman okuwukuthi imali, abaqondisi bayo noma abanikazi bayo bangakwazi ukwehlisa amandla noma bawanyuse amandla ayo. So-ke uthola ukuthi amandla wena owasebenzisile ukuze wanelise izidingo zakho ancike kakhulu kule middleman le. Le middleman uma abaqondisi bayo benomuzwa wokuthi no asiwehlise amandla, so wena uyalimala ngoba amandla owasebenzisile ukuze uthole le middleman ezokwazi ukukufezela izidingo zakho, angeke manje isalingana nalamandla owatholayo okuwukuthi imali, ngenxa yokuthi amandla emali ehlisiwe. So bese ungabisakwazi ukwanelisa izidingo zakho ngendlela obungafisa ngayo. So-ke indaba yokuthi njengamanje ukuze wena wanelise izidingo zakho akuncikile emandleni akho, kodwa kuncike emandleni abaqondisi be-system. So-ke ilokho ekumele siku-understand. So
indaba yokuthi kumele sibuyele kuma-basics ekwazini ukuthi kahle kahle ukuze umuntu anelise isidingo zakhe yini edingakalayo. Njengoba siye sasho kudingeka ukudla, kudingeka i-shelter, bese kudingeka okokwembatha. So-ke bese uyabuyela uyacabanga okhokho bakho bebenza njani ukuze basithole lezi zinto. Ingabe bebencike emalini? No, cha, bebencike ekusebenziseni amandla abo ukuze bathole lokhu abakudingayo. So ukudla kutholakala kanjani? Ingabe udinga imali ukuze uthole ukudla? Ya, so sizoliveza iqiniso kwamanje. Iyadingeka imali ngenxa yokuthi sisukile kulokhu ebesikwenza esikhathini sangaphambili. Abantu abaningi abasenawo umhlaba wokusebenza. Abanye basezindaweni ezisemadolobheni lapho khona kungekho lapho khona ongakwazi khona ukukhiqiza ukudla. Kodwa abaningi babo sizokuveza lokhu ukuthi bahleli emadolobheni kodwa banezindawo emakhaya. Ya, banemihlaba emakhaya. Abayishiyile bathi no siyofuna imali. Kodwa okuhlekisayo ukuthi le mali abayakoyifuna ukwanelisa izidingo zabo okuwukuthi ukudla, okokwembatha ne-shelter. Ya. So-ke bashiye ukusebenza umhlaba emakhaya bayofuna imali ukuze bezokwanelisa isidingo zezinto abebengahlali emakhaya bazenzele zona. Bese bethola ukwaneliseka. Ya. Back to the basics. I-system iyafeyila, kumele sibuyele emuva ekuqaleni ukuthi i-economy yokuqala ngqa isebenza kumuntu ngayedwa, hhayi ezizweni noma emazweni. So i-economy esebenza kuwena ukuthi uthole ukudla, okokwembatha ne-shelter. Ya. So komunye umuntu uzothi ngizoyithola kanjani i-shelter mfethu ngingasebenzi? Emakhaya omkhulu bakho nokhokho bakho abebekwenza bebesebenzisa amandla abo, ya, to trade ukuthi bathole indlu. So uyahamba uye ehlathini uyakugawula uwatela laphayana. Ya, ukha imishayo laphayana, uyabuya ucova udaka, wenza indlu, uhambe uyosika utshani ufulele. Ya, i-shelter leyo. Ya. Uthi omunye ngizokuthola kanjani ukudla mfethu ngingasebenzi? Umhlaba ukhona. Thola imbewu, uqale utshale. Ya. So uzobona uma uthatha imbewu uyifake emhlabathini kuzoqhuma ukudla lokho okuthola lapha esitolo. Ya, bhontshisi, iklabishi, yonke into ongayicabanga. Ya. So kona sekunzima ukuqala njengamanje ngenxa yokuthi si-disconnect-ile noma si-disconnect-iwe kuleya ndlela yokuphila ebesiyiphila. Ya, kodwa kusengenzeka uma impela isikuhlulile njengamanje, izinto sey'hlulekile, awukuhlale phansi ucabange, ubuyele kuma-basics ukuthi ngidinga ukudla, ngidinga i-shelter bese ngidinga into yokwembatha. Ngingasithola kanjani lezi zinto? Ingabe ngidinga imali ukuze ngizithole lezi zinto? Ya. Sifisa ukuxoxa ohlelweni lethu olulandelayo ukuthi kulesi sikhathi esinzima njengamanje okungenzeka mhlawumbe singadinga imali ukuze sibuyele emuva ezintweni ebesizenza ngaphambilini. Yini ekumele siyenze-ke manje ukuze sizokwazi mhlawumpe ukuqala leya system yethu yakudala ebesenza ngayo izinto. Ya, ngoba siphelile isikhathi manje sokukhala ukuthi ngibhekene nesimo esikanjena ngenxa yokuthi ubani akakwenzanga ukuthi. Ya. Obani besibathembile bekufanele benze ukuthi. Ya. Obani sabafaka emandleni okubusa bethi basosenzela ukuthi kodwa abasenzeli ukuthi njengamanje. Ya, akubuyele phansi kuma-basics. Ucabanga ukuthi yini oyidingayo wena ukuze uphile. Ya. Ingabe leyo nto oyidingayo ukuze uphile idinga imali? Umbuzo obalulekile loyo. Okungenzeka uma ungakwazi ukuwuphendula ngobuhlakani, kuningi ongakwazi ukukufeza ngoba lokhu okungase kwenzeka ukuqala njengamanje kuzokwanelisa wena
kwanelise wena mhlampe kuze kube ngaphezulu, kwanelise wena nomndeni wakho kuze kube ngaphezulu, kuze kube khona isidingo sokuthi-ke manje ukukhiphele ngaphandle. Ya, uqale manje uhwebe bese uyakwazi mhlawumbe ukuthola lokhu abantu abakufuna kakhulu njengamanje ukuthi imali. Ya. So kodwa awuyidingi imali ukuze uphile. Kodwa ngenxa yokuthi u-disconnect-ile endleleni yokuphila engokwemvelo, awukwazi ukuphila ngaphandle kwemali njengamanje. So-ke sikushiyela kuwena lokhu ukuthi ukucabange. Kodwa ohlelweni olulandelayo sizokuveza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi sikwazi ukubuyela laphana emuva. Nakuba kubonakala kunzima mhlampe kungadingeka imali. Ya. Kodwa-ke simi la, cishe mhlampe siwutholile umqondo wokuthi yini i-economy isebenza kanjani, ngoba isikole sibalulekile, kodwa isikole siyabiza. Akusithina sonke esikwazi ukufinyelela ekuthenini sikwazi ukuzuza imfundo. Kodwa isikole endulo besingakhokhelwa. Ya. Asikho isikhathi lapho khona isintu siye sangafunda khona. Imfundo ibiloku ikhona kusukela emandulo, kuwukuthi imfundo njengamanje iye yenziwa ithuluzi lokuthi uma ufuna ukuyifinyelela kumelwe ukhiphe okuthize, njengoba sekusebenza le system esebenzayo njengamanje. Kodwa imfundo ibiloku ikhona, ayikho into eyenziwayo ebingafundwa esikhathini esedlule, kodwa imfundo ebidluliselwa ezizukulwaneni ngezizukulwane, phusende, sizosho kanjalo, ngaphandle kwenkokhelo. Ya. So uzothola esisazoxoxa ngakho kuningi kakhulu, ziningi kakhulu nezinto ebezenziwa, ngisho nemisebenzi ebhekwa njengemisebenzi ebaluleke kakhulu njengamanje ekhokhela kakhulu, o-engineering, zonke lezo zinto lezo, ukuphekwa kwensimbi, nazo zonke izinto bezenziwa kakhulu lezi zinto kudala. Kodwa ulwazi oluye lasilahlekela lolu ngenxa yokuthi siye sa-disconnect-wa endleleni yethu yokuphila yasemandulo, sangena kwi-system ebingahlosele ukwanelisa isidingo zethu. Ya. So-ke ake sibonge okwamanje eMzansi ne-Afrika. Sizoqhubeka nohlelo lwethu, siyanethembisa. Inkunzi ejama enhlane nothukela le. Ya. Inkunzi engayanga nhlobo ediphini. Ya, echotshwa zinyoni zezulu. Umlungu uzoyigodi phansi naphezulu. Ya. Siphakele izingwe nezingonyama. Siyabonga Mzansi ne-Afrika.